Hayi cha ngeke. Iyahlekisa le. Akufanele siyimemeze. Kufuna sihlebe, sikhulumele phansi. Lalelani. Niyanxaka. Nini nikhuluma kangaka. Ake ngikhulume nale genge le yaleli qembu eliphuma kwagogo. Eliphuma kulento lento le enye. Ake ngikhulume nalo leli qembu abathi iMK. Bafowethu anihlukane nokukhuluma izinto eningenalo ulwazi lwazo. Nina abantu beMK nikhuluma kakhulu. Engathi khona into enizoyenzela abantu abamnyama. Kanti ngeke lo mholi wenu enemthanda kangaka ngeke azakwenzele lutho kwayiwena uyasibonela nje nawe namanje. Wahluleka ukuphatha izwe 9 years enikiwe amandla powerful enikiwe amandla hayi lokugogoswana nokugogosayo manje ukuthi hayi mangase sithola amandla thina singenza ukuthi mangase sithola amandla singenza ukuthi wanikezwa amandla 9 years wahluleka wangenza lutho. Nina futhi nina namgxeka nathi akaphume abantu abamnyama abacinda akenzeka abanzeli lutho uyabacindezela. Nina sanibonani yangena futhi le yakaNomdayi ntambama ebusuku sesilala ngizonivalelisa ngalokho. Ngicela mawunendlebe yokulalela lo mlayezo ulalele. Number 1, sikhuluma ngeqembu la, asikhulumi ngamavukane. Number 1, alikho iqembu elihlula iIFP ngokulwela abantu abamnyama. Alikho. Noma ungahamba uliqede South Africa yonke, KZN yonke, Eastern Cape kuphinda kuphi, alikho iqembu elihlula iIFP ngokulwela abantu abamnyama. Sokubeka ngabamba kanje na. iIFP yenza zonke izikole. Ubaba wakho wayefunda esikoleni esakhiwa iIFP. Mhlambe nomkhulu wakho wayefunda kuleso sikole esakhiwa iIFP. Ma wakho wakubelethela esibhedlela esenziwe iIFP. Dadewenu ubelethela esibhedlela esakhiwe iIFP. Intombi yakho